Sorry Amile. Lento enzeka kweni buhlungu. Yebo Nkosi yami. Nakho konakala. Isikhathi siyahamba ngisingeni. Kubeka ngathi ngizobe ngisingeni nange-Valentine. Nosizi naye akasanginaki, usehlezi ehamba ne-plastic gang. Inzima impilo shame, inzima. Sorry wemfana, awuze la. Mfethu, ngiyalizwa ilanga ukuthi liyashisa, kodwa ngisacela ukube girlfriend yakho. Ngiyakucela please. Hayi inhlanhla phela le. Hayi okay ngiyavuma. Okay good. Nge-Valentine ngifuna ama-red rose, u-chocolate, not just any chocolate, ngifuna ilindo. And kungakhohlwa ukuthi fahla fahla ku-200 lapho kuma-red rose. Bengithi inhlanhla kanti uyibhadi. Kanti uyiqola. Hawu mfethu kanti ubroken. Usungaze ukhalele ngisiphola ngento encane nje. Cha uyangibhedela wena hayibo. Hey. Bagumede, unjani ntombi? Hayi bo ntombazane. Wazohappy kwenze njani? He, Magumede, ngithi namhlanje. Yabo namhlanje ilanga lamalanga. Ukhuluma ngani? Happiness engake uyithathaphi? Ngiyithatha kule nto engiyoyenza namhlanje. Namhlanje ngiyoshaya i-chillers nomshayi park. Cabanga oh, ngimphekelile. Ngempela, bese ngibona phela oh. Hayi, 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 eh, Magumede kahle. Okwami nomshayi. Hayi, ngeke bye bye. Yazini, uma ukuthi angimtholi umuntu ozongisipora nge-Valentine, ngizoba umngani nabantu abathandanayo. Mhlawumbe bazongihlephulela o-chocolate. Yazini, ngathi futhi ngimlandele lo. Hawu Nkosi yami, fika phela nawe mshayi. Hayi cha. Hayi bamile. Hawu Nkosi yami, abafana abanenembeza bahetha kwasani. Umshayi sengaze hetha umuntu omuhle kanje. Hayi cha. Ekushuthi umshaka akuboni konke lokho. Angase ngizame kangakanani ukuba there for him. Izinto engizenzayo for umshayi nami angisathandi ukuzenza Magumede. Uthando lwami for umshayi liyangihlula. Hawu Nkosi yami, kwaze kwabuhlungu ukuzwa lokho. Into ebuhlungu kakhulu ukuthi ngijahe utalaku. Into engasoze ngayifica. I keep believing ukuthi umshayi uzoyibona imizamo yami. Kodwa cha nginjalo. Angazi sekumele ngenze njani Magumede. Ngikholwe uma ngithi kade ngizama ukukhipha umshayi enhliziyweni yami. Kodwa ngiyahluleka. Hayi ngiyakukholwa oh, trust me, ngiyakukholwa. Awucabangi mhlawumbe siqhubeke sixoxe ngale ndaba? Sibe sihamba, kuhlwile manje. Okay, usuqedile ukudla kwami. Awusafuni ngivente? Hayi bo phela mina bengazi ukuthi uyiventilate. Kanti uzoventilate kuze kube nini? Okay ke, venta sibe sihamba. Hawu Ameli. Oh. Phoza yami. Ncese ukuphazamisa singakhuluma. Ya, singakhuluma. Phoza yami. Lolu shintsho olungaka liyangithusa mina. Angicabangi ukuthi kuyinto e-right ukuthi abantu singabashaya. Kumele sibashaye abantu ukuthi sizosatshwa. Kapteni mfana wami. After nginqobe leya fight leya against umshayi. Konke ukucasuka kuvele kwasuka enhliziyweni yami. After isonto mhlawumbe ngabona ukuthi kahle kahle mina umshayi ngimzondi. And naye akakaze ngisukela. Bekulokho kuyimina nje. Bengimyuza. Ngimenza isitha sami. Kodwa eqinisweni inkinga bekuyimina. Ngimthethe njengesitha. Ngoba nakho nginomona. Impilo akayiphilayo. Bengifisa ngathi ngaphilwa yimi. Zonke into akanazo. Bengi-understand ukuthi why mina ngingenazo. Umshayi ukhule nakho konke kubo. Abazali abamthandayo. Emphakathini waziwa njengomfana onekusasa eliqhakazile. Abafana bangontanga kuye. Bayamesaba. Kodwa manje akakaze asule ngisho oyedwa wabo. Okusho ukuthi sengibonile ukuthi yonke lento bengiyenza kubantu bengiyenza ngoba nakho ngifuna ukusatshwa. Ngifuna ukuzizwa ngingcono kunawo wonke umuntu. Kodwa manje sengiyabona ukuthi yonke lento ngengisa indawo mina nempilo. Kuzomele ngikwazi ukwamukela isimo sami ukuze ngizokwazi ukuqhubela phambili nempilo. Hayi khona isizathu sakho sizwakala Phoza yami. Kuyezwakala Phoza yami. Utshele lapho ukuthi sekuhlweni. Ngizomane sigoduka manje. Phoza yami. Awungathuki mkhulu. Ngicela sithi ukukhuluma nje kancane. Kancane nje. Lungile mfana wami. Singakhuluma. Ngisacela ukukhuluma iqiniso mkhulu. Khona sosheshe siqede le ndaba. Lo muthi wanginika wona unqingetshe awusebenzanga ngenkathi ngilwa nomshayi. And bengithi ngeke ngikubuze lo mbuzo lo ngoba nganqoba. Kodwa manje miningi imibuzo engihlezi ngiyibuza yona. And namhlanje ngikhetha ukubuza wena mkhulu. Lo muthi lo usebenzanga ngendlela wangitshela ukuthi uzosebenza ngayo. Oh noma mhlawumbe khona umuthi onika umshayi. Ikuphathwa kulokho kokubili. Ikona kuphi mkhulu kuyiqiniso? Mfana wami, kulokho okubaliwe akukho kuyiqiniso. Mhlawumbe khona iphutha engalenza. Mhlawumbe umnika unqingetshe. Okuhle ukuthi uyabona mkhulu ukuthi angikukholwa nakancane. Ngiyathanda futhi uma uthi kulokhu okubili engikubalile akukho nokukodwa okwenziwe. Ngathi uthi ngiyakusukela nje. Kanti umthakathi usekhaya. Uqonda ukuthini ngalokho mfana wami? Uqonda ukuthini? Sisazobuye sikhulume mkhulu. Sikaqeda ngalolu daba. Sambe plastic girl. Nakes, nakes. Ya, uyakhumbula? Uyakhumbula usidelela? Ngiyakhumbula, phona uzokwenzani? Usadelela. Sokwenza nje. Ngishayelani nini? Ngishayelani, he? Ungaphindi udelela abantu abadala. Nibadala nini? Nibadala, he? Usadelela futhi? Ngiyabuya, ngilindeni la, ngiyabuya manje. Hayi, asimlindeni, mhlawumbe yolanda ubhuti wakhe. Asimlinde. Awuthenga iy'bhamu zamathoyizi eziwu-5, eziwu-5, eziwu-5. Hayi bo. Sithini ngalabashana? Baphethe ibhamu zamathoyizi. Nina ingane, asinaso isikhathi sokudlala nani la. Nathi adlani nani, bambani la. No. I-wrong lento. I-wrong lento. Akumele ngabe ibhamu zamathoyizi ziyadayiswa. Dayiswa iy'ngane pho. Ibhamu zamathoyizi zenzani? Mina ngicela isibhamu sami nokucela kubaba. Hey, hamba, hamba mfana baba, hamba. Uzidubula ngazi ingane ibhamu zamathoyizi la. Hamba. Basta mina ingane. Siyaphetha. Amathoyizi odubula abantu. That's the gang. Sekuyisikhathi sokuthi siphakame manje. Sekuyisikhathi sokuthi silwe izimpi. Izimpi ezakhayo. Ezokwakha intsha yakithi. Kusasa lokho kusayo. Kuzomele sivuke. Siqoqe zonke lezi ibhamu zamathoyizi ezikhona lemphakathini. Ayisekho ingane yomfana ekuzomele iphathe isibhamu sethoyizi la kule section. Hayi hayi, sakwenzi lokho manje. Into ekuzomele siyenze njengamanje ukuthi sihlakazeke. Sohlangana ntambama sekhona uplate nokapteni. Into emele siyenze, kumele sithi ukudidisa kancane. Then ntambama siya-attack-a ngizidlala iy'ngane thina. Into ekuzomele siyenze nathi ukuthi siwathenge lamathoyizi. Ngizidlala iy'ngane thina. Vele siseduze nasekhaya. Cha sihambe siyothatha lo 20 rand khona sohamba siwathenga. Hayi asihambeni ngeke. Ngiyaqala ukuyibona le moto la. Manje unesiqiniseko sokuthi ngeke kube khona inkinga if ubuya ingane yakho? Akhuleka, unonhlengane elungile, ngeke abe nayo inkinga. Wena nje beka umoya phansi. Ngizoku-introduce kahle kuyena uma ebuye. Wena nje ngithembe uma ngithi uzoku-welcome nje kahle. Kodwa manje bengifisa ukuthi ungi-introduce kuyena. Ngimphathele something. Namhlanje ngizumekile ngempela. Mhla uthola ithuba uyomthengela. Okwamanje khohlwa ngoNonhle ncane. Nonhle, khuluma nami kwenze njani? Lutho. Nonhle, ngiyakubona engathi awukho right. Ungitshela please, ngiyakucela. Leya moto epake lapha ngasekhaya. Ngisho after 3 or 4 months ngizobe sekupake enye futhi. Laba bengi-introduce kuyena. I'm sure after 4 months ngizobe sengi-introduce komusha futhi. And this keeps happening over and over. And ngithule ngiyabuka. Asikho isifundo engisifundayo kumama ngalesenza senzayo. Kepha siyangibulala ngaphakathi. Njengoba umzwile na umama ethi ngingane elungile, ngeke ngibe nankinga. Vele ngizokwenza sengathi anginenkinga nayo yonke lento. Ngoba ngifuni kube sengathi angihloniphi. No. Kahle kahle inyoni akuzona inyoni yazi. Ayibhayizi. Zikwazi ukwakha izindlu nje. Kanti inyoni injani? Inyoni akuzona inyoni. Mhlawumbe inyoni yazi. Kalatha. Uzithini baba? Hayi. Ngeke lezi inyoni engishamphini. Hey. Akuzona inyoni lezi. Mhlawumbe inyoni baba. Yeah. Inkalatha mfethu. Manje yonke ejule ngayo le indlebe zezinyoni. Eh baba, izinyoni akuzona izinyoni. Mhlawumbe inyoni. Ayibhayizi. Bhayizela inyoni namhlanje. Ngimshaye mfethu. Kwakuhle ukubona. Eh namntwana yami kade angifisa ukubona. Ngibonge ngayo yonke into angenzela yona ngalolu suku. Ngiyabonga mfethu. Ngiyabonga. Ngakho nami ngifisa ukubona. Usibona seqala ukusola ukuthi mina umuntu okuthayimisa. Okungenzeka ngase ngithole ngisenkingeni. And ngiyacela mshayi. Manje ngijampe ngicela ukuthi ungisize. Hayi. Hayi ungasamntwana yami. Ngeke kulahle. Nawe yazi sisuka kude mina nawe. Asa. Kalatha. Ah, kodwa Nkosi yami, hayi zaningi inkinga zami emhlabeni. Umuntu usazophenduka umajazi phela. Majazi? Ba mani majazi? Umazi umajazi? Wayicula ngoma ethi akangishaya uyangiqebula. Umazi umajazi? Hey, kalasa mfethu. Okushiya mfethu. Mshaya. Ngeke ke phela nkalakatha. Sathi sithatha ibreak, asisho sisahlukana. Kusayibreak. Kusayibreak noma sesiphumile isikole. Ngiyaxolisa Fatima. Kodwa ngicabanga ukuthi ngicela vele siphume isikole. Uyahlanya. Uyahlanya nkalakatha. Fatima, njengamanje ngisafisa ukuyithola. Ngisafuna ukuphila ngaphandle kwakho. Ngicishe ngafa ngenxa yakho. Ngicishe ngafa ngenxa yakho Fatima. Manje ufuna ungigabha ngenxa yokuthi ucishe wafa ngenxa yami? Fatima, uyayazi kodwa into engiphuma kuyona. Yazi unenhlanhla nje. Ngikhuluma nawe. Angekho mabokoboko. Okay nkalakatha. Ngiyakuzwa kulokho. Manje pho sekumele kuhlukane. Fatima le nto ngithatha kancane. Ngikhona uma ngithi ngicishe ngafa. Ngicishe ngafa ngenxa yakho. Lithi la. Lithi la Fatima. Pho kunankalatha uma kunjalo. Awusakhumbuli ukuthi unohlezi ungitshela ukuthi ungangifela? Waqamba amanga yini? Waqamba amanga? Cha Fatima ngangaqamba mama. Mangithi ngiyasho ngoba phela into eshoyo nomba. Ngangazi ukuthi wena lento bezoyithatha lethelala. Ngangazi. Uthatha lo literal lwakho wena. Yini uliteral? Fatima ngicela singafocus kulokho. Ngicela singafocus kulokho. Into engiyishoyo mina ukuthi ngicela sihlukane. Lalela Nkalakatha. Ngiyabona la ufuna ukuya khona. Angiyi mina. Mina nawe sathembisana bhuti ukuthi sizothandana sibe badala. Wathi ngeze ungishiye. Wathi ungangifela. So isikhathi ukuthi umqondo wakho ubuyele emuva uze zonke ithembiso wazisho kumina. Fatima ngikhathele. Ngisafuna ukuba ngedwa. And ngiyacela ngomoya omuhle. Ngicela ukuthi sihlukane. Focus empilweni yakho, nami ngifocus kwimpilo yami. Ngiyacela Fatima. Nkalakatha ucela ngomoya omuhle. Kahle kahle khuluma wena la, khuluma umoya omubi. Awuceli ngomoya omuhle Nkalakatha and futhi angivumi. Lalela la. Wena wathi uzoba nami for life. So, sikunento yothando for life. Awuyinda wo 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 wo. Yazini, ngoba ngiyabona ukuthi usadidekile. Yazini, siqhubeke sithathe i-break. Phumula. Uma su-right, sizoqhubeka. And okunye, angathi usafuna nge-plastic gang. Nkalakatha, uhlenge ngoba uthanda noma usafuna isagila? Oh, sengikhohliwe. Susitholile isagila. Lalela la wena Nkalakatha. Musubele uyihlanyise ngeze uhlukane nami. Uyazi ukuthi ngiyahlanya ngawe. And awufuni ngibona mase ngihlanya. Kwami mase ngihlanya, ngiyahlanya. And akukho break up ezoba khona phakathi kwethu. Finish. Bye bye Fatima. Ufike endlini uphuza amanzi yazi? Uzoba right. Kuzomele sibuyele kwi-plastic gang. Mana gangsta love qale ngiqede. Uyabazi nawe bayahala labantu. Le mali yade silindile. Athi sekulungile. Kuzomele soyilanda ngokukhulu ukuphuthuma. Mana gangsta love ukhuluma ngo-10K? Yeah. Gangsta love uyacabanga into engicabangayo? Cha. Awucabanga semali vele siyithathe kube yethu sikhohle plastic gang. Cha. I-plastic gang isiqala ukufana njengabafowethu. Yena ngiyena umuntu ojikela abafowabo. Ngiyazi le mali soyisebenzisela ukuthi siqalise umcimbi wethu. Ngakho-ke nangisibona isidingo sokuthi senze ubuqili. Okay, kodwa phela ungakhohlwa ukuthi i-plastic gang akuyona ifamily yakhe yangempela. And futhi No, wait a minute. Gangsta love sesithandane for isikhathi manje. And angiyazi ifamily yakhe yangempela. Angazi ukuthi uhlala kuphi kanjani. And sonke ithembiso zothando kungekudala. Kahle kahle angazi lutho nje ngawe. Into ekumele uyazi ukuthi ngiyakuthanda. No, gangsta love, ngathi awu understand. Nami ngiyakuthanda, yes. But bengifisa ukwazi about ifamily yakhe yangempela before sibe nesithembiso somshado. Cause kumele ubatshele kini ngami, nami ngibatshele ekhaya ngawe. Ayikho into ekumele uyazi ngefamily yami. Anginamama, anginababa, anginabhuti, anginasisi. Ngakho-ke ungaphindi ungibuze ngefamily yami. Sondela. Shiye phansi lo doti ophethe. Lento yakho yokuphuza ngathini ngayo? Siyakulawula manje. Mkabadeli, wena owabulala inkundla kaBulawayo, angeke ngibe mude. Naba abafana bakho. Kumnyama baba. Sinike indlela. Usikhanyisele. Usinike inqubekela phambili kule mpilo esiyiphilayo kulo mhlaba. Sikhombise indlela Mkabadeli. Mtshele bafo. Mtshele ukuthi omunye wabafana bakhe usaphenduka iphara. Usaduka nezwe. Mkabadeli. Lalela la wena. Ungaphinde ukhulume kanje ngomne wethu. Ikakhulukazi elibeni likababa. Uyangizwa? Uyangizwa?